baba nazi inkomo zomntwana. Ngisho ngesithole sami esimavovo. Ijongo silama empofu. Isithole simdaka. Ijongo semfundo. Isithole esithundo. Ngizoqala ngokubingelela umndeni wami nezihlobo zonke ezizivakashele. Igama lami uSiboniso Phakathi. Usuku namhlanje kuzi 26 December. Ngoba sihlangene nje la ekhaya sidibene ngelobolo nangomembeso kadadewethu omncane uNokwanda Phakathi. Umcimbi kusuka endaweni yakwaDuvela eMkholokotho. Njenganamhlanje ke kusesiqalo nje ke sokuqala kumcimbi bengicela ukuthi engathi umcimbi singawephetha kahle. Okunye nokuningi ke kusazoqhubeka niphinde nikubone.